Ivinye siyibheke ukuthi ngabe thina abazalwane uNkulunkulu simkhonza ngokwesaba nangokuthuthumela na uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu. Safundiswa ke bazalwane ukuthi inye indlela yokukhonza uNkulunkulu ngokwesaba nangokuthuthumela ukugcina imiyalo yakhe, ukugcina imfundiso zakhe. Amen bazalwane. Safunda ukuthi uNkulunkulu uyasibona, ubona konke nje sikwenzayo. Umzalwane kumele benakhe engqondweni ukuthi uNkulunkulu noma ukuphi bazalwane, regardless ukuthi abazalwane bakhona eduze kwakho noma bekho, hlala wazi ukuthi uNkulunkulu uyakubona. Amen bancane. Saphinde sazofunda bazalwane ngokuthi intando kaNkulunkulu uma sikhonza uNkulunkulu ngokumesaba nangokuthuthumela simele ukuyenza. Amen bancane. Uma akasho ukuthi siphoqelekile, kodwa qima enhlizweni kwaba nayo into ukuthi kuyi-must. Amen bancane. uJesu Kristu inkosi. Kuyi-must ukuthi siyenze intando kaNkulunkulu noma abazalwane bakhona phambi kwethu noma abazalwane abekho. Wasifundisa kanjalo uNkulunkulu ukuthi noma uwedwa noma abazalwane bakhona. Ake ngithi nje namhlanje sifunde ngezwi mhlambe elisiyala ngento thizeni ngoba izwi kaNkulunkulu bazalwane lihleli ukuthi silenze. Amen bancane. Bese uya endlini noma uphuma uya la uhlala khona uphike ukuthi hayi abazalwane abekho eduze kwami angezukulenza. Amen bancane. Siphoqelekile ukulenza noma uwedwa noma unabazalwane. Amen bancane. Safundiswa ukuthi kukhona uhlobo labazalwane futhi oluthi noma selizwi kaNkulunkulu kodwa liphike ukuthi kodwa nje mina ngeke ngize ngilenze. Futhi ngeke beze bengibone ngilenza. Angakhulumi angasho kodwa enhlizweni yakho umbone lona umzalwane ngeke azalenze futhi akanandaba noma uyabona noma akabona kodwa udecidile futhi unqumile ukuthi ngeke alenze. Amen bancane. Lokho uNkulunkulu akakuthokozeli. Amen bazalwane. Akathokozi ngonjalo. Safundiswa ngokuthi ukukhonza uNkulunkulu ngokuthuthumela nokumesaba, ukukhonza uNkulunkulu ngokuthobeka. Amen bancane. uNkulunkulu akafuni umuntu ozigabisayo. Amen bazalwane. Ukukhonza uNkulunkulu ngokungabi ku-competition. Amen bancane. Safunda ukuthi kuyenzeka mhlawumbe umzalwane nenkonzo yendumiso, mhlawumbe kuthiwa umzalwane uzodumisa namhlanje, kodwa umzalwane kukona konke azokwenza akakwenze ngokuthobekazi ukuthi konke sikumukela kuvela enkosini futhi sikwenzela inkosi. Amen bancane. Jesu Kristu inkosi. Ngakho uma sizokhonza uNkulunkulu noma sikhonza uNkulunkulu ayikho into neyodwa esifaka kwi-competition nanoma umuphi umzalwane. Amen bancane. uJesu Kristu inkosi. Safunda ke bazalwane ukuthi indlela kodwa futhi enye yokukhonza uNkulunkulu ngokumesaba ukuthi njalo uma umzalwane uhambe uyobheka amabala kuwe. Usuku nosuku funda ukuyobheka amabala. Amen bancane. Noma ngakuthiwa usuku ngoba kuyenzeka ingqondo nabazalwane nenyama itshene kube ngathi emhlanje azange ngenze lutho lubi, kodwa funda kuye enkosini uyozibheka amabala ukuze ukwazi ukuphenduka uvume izono zakho. Amen bancane. Safundiswa ke futhi ukuthi kumele uNkulunkulu simkhonze ngokuthokoza. Amen bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Safundiswa ukuthi kuhle ukukhonza uNkulunkulu ngokuthokoza futhi simele ukukhonza ngokuthokoza kodwa singathokozi kuze weqe. uJesu Kristu inkosi. Safundiswa ukuthi kuyenzeka bazalwane unikwe inkonzo mhlawumbe yokudumisa. Ngizolonga ngibiza ngale bazalwane. Amen bancane. Mhlawumbe yokushumayela mhlawumbe yokudumisa ungakwenzi kweqe lokho ozobe ukwenza nokunikeziwe. Amen bancane. Khonza uNkulunkulu uthokozile kodwa kokona konke ncika kuye ungakwenzi ukuze kweqe. Kuzokwenzeka mhlawumbe unikwe inkonzo yokufakaza ungayenzi ukuze kweqe ufake noNkulunkulu ozwa ukuthi lokho bengazange akusho. Amen bancane. Kwenze konke uncike enkosini kakhulu. Amen bazalwane. Amen bancane. Safunda ngokuthi ke thina abazalwane ukuze uNkulunkulu simkhonze ngokuthokoza simele ukwenza lezo zinto lezo singenakho bazalwane ukubheka kakhulu ukuthi mhlambe ngizokhontolwa omunye umzalwane ukuthi uyakwenza lokho akakwenzi kakhulu bazalwane simele ukuhlala enkosini sincike kakhulu kuyo. Amen bancane. Akukho kunye kuzosiza ukuncika kakhulu enkosini. Amen bazalwane. Sesafunda ke futhi ukuthi ukuze sikhonze uNkulunkulu ngokukholwa ke manje safundisa ukuthi kuyini ukukholwa. Ukukholwa ukuqiniseka ngezinto ezingabonwa. Amen bazalwane. Ilizwi lakhona lilapha kuHebrew 11:1 ukuthi uqiniseka ngezinto ezingabonwa. Sikholwa izinto singazange zibone. Amen bazalwane. Kodwa sikholwa ukuthi ngoba izwi kaNkulunkulu lithe kusho ukuthi leyo nto ikhona. Amen bangcwele. Senzele isibonelo ngoNoah ukuthi uNoah bazalwane wakhishwa wezwe izwi kaNkulunkulu ethi uNkulunkulu akahambe akhanda umkhumbi kuzoba nozamcolo izuzo libhubhisa. Bazalwane uma uNkulunkulu esifundisa ngomali yazivezela ukuthi uNoah wakholwa izwi ayelizwe yedwa. Uma ebantwini mhlambe enza lento kwakuyisenzo
abantu ababengeke basiqonde kalula. Amen bangcwele. Kodwa uma yena ngokwenza kwakhe wayengenandaba ukuthi abantu bayayithatha lento akayisho noma akayithatha, kodwa ngoba wayezwile izwi kaNkulunkulu kwakumele ayenze eyedwa. Amen bangcwele. Regardless ukuthi abanye bayakwenza lokhu uNkulunkulu athe abakwenze, kodwa kwakumele ukuthi akwenze ngoba kwakumele abonise ukulikholwa kwakhe izwi likaNkulunkulu. Amen bangcwele. Safundiswa ukuthi ngoNoah ukulikholwa izwi likaNkulunkulu ukulenza more than ukulizwa. Amen bangcwele. Ukukholwa kusho ukuthi khona into oyenzayo. Amen bazalwane. Akusho ukuthi siyakholwa uma kuthiwa umntwana kaNkulunkulu ulapha nje kuphelele lapho, uze enkonzweni kuphelele lapho, kodwa kukhona into okumele uyenze ukuze sibone ukuthi uyakholwa. Amen bangcwele. noNkulunkulu ukuze abone ukuthi uyakholwa kumele ureact ezwini lakhe. Amen bangcwele. Uthi uNoah waqinisekisa ngezwi likaNkulunkulu engabonanga lutho, engazi noma lozamthola uzoba khona, futhi kwangakahlomi nazulu, kabi ngisho nanomoya obonisa ukuthi sekuzoshintsha isimo sezulu. Amen bangcwele. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu nola wakholwa lokho wenza njengoba izwi lisho. Amen bangcwele. Safundisa ukuthi ukuba nekholwa ke ukuba ne strongly trust. Amen bazalwane. Ukutrusta strongly in something noma in someone completely. Amen bangcwele. Uthemba nje completely, kungekho kunye nenye option ongayicabanga nongayithemba. Amen bangcwele. uNkulunkulu ufuna sibe njalo phambi kobuso bakhe uma efuna sibe isibonelo ngokukholwa. Amen bangcwele. Amen. Safundisa ukuthi izwi kaNkulunkulu akumele ke uNkulunkulu masikholwa sishebe. Amen bangcwele. uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa yedwa, asishebi. Ngisho ngathiwa izwi belithe ungebi, musuku-eda ashebi ngempela. Amen bangcwele. Safundisa ukuthi umzalwane akangashebi ngalutho. Amen bazalwane. Safundiswa ukuthi ke imiyalo kaNkulunkulu uyenzeka thina abazalwane siyidelele ngokuMark 7. Amen bangcwele. uJesu la khona ekhuluma nabafundi bakhe ukuthi bezocorrecta uJesu ukuthi abafundi bakho Jesu badla izandla zabo zingcolile. uJesu seyicorrectisa inkulumo yabo ukuthi kungani nani nilandela usiko lenu. Amen bangcwele. Ekhuluma lapha nababhali nabaFarisi ukuthi kungani nani nilandela usiko lenu. uMark 7 ke uye uNkulunkulu wasifundisa ukuthi kuyenzeka umzalwane adelele izwi likaNkulunkulu ngokulandela usiko lakhe. Amen bangcwele. Lokho kusuke kungasese ukukholwa ngoba sikhishiwe thina kulezo zinto ezibonwayo eziwo amasiko nakho konke. Amen bangcwele. Safundisa ukuthi siphuma ngempela nakuzo ukuze sihlale ngqo ekukholweni kaNkulunkulu, asideleli izwi likaNkulunkulu ngosiko lwethu. Amen bangcwele. Sibalelwa into eziningi ngosikweni, sabalelwa ngisho izinto ezincane bazalwane ebukekazi incane heritage nazo zonke izinto lezo. Ngeze kubizwe kwavuka enhlizweni yami izwi elinye elilapha kumavangeli amasha noma ngingasazi ukuthi kubani elikhuluma ukuthi thina abazalwane kumele siphume singagcini ngisho amalanga, singagcini ngisho izinsuku. Amen bangcwele. Kusekuvuka nje enhlizweni yami ukuthi kahle uNkulunkulu wayekhuluma ngalokho ukuthi asigcini kwalutho. Amen bazalwane. Ngisazi noma uMpostoli Paul noma uMpostoli Petro wayesebuza ukuthi sekanjani bazalwane ukuthi nina uthi nginovalo ngani ngoba ngisagcina zonke lezi zinto. Amen bangcwele. Kanti thina abazalwane sikhishwa kulezo zinto zonke, ngisho usiko nalezi zinto ezibukeka zincane bazalwane ukuthi kube heritage ufaka ubuhlalo. Amen bangcwele. Siphuma na kulezo. Amen bangcwele. Safundiswa ke bazalwane ukuthi siyayidelelisa nje, siyakhanyisa nje thina zonke izinto ezikanjalo. Amen bangcwele. Siyakholwa siba isibonelo. Amen bazalwane. Safundiswa ukuthi kuyini futhi ukuqinisekisa. Amen bazalwane. Safundiswa ukuthi umzalwane kuyenzeka mhlawumbe adelele izwi kaNkulunkulu mayiphethwe isifo, mayinesifo kuyena. Amen bazalwane. Safundiswa ukuthi umzalwane kuyenzeka adelele izwi kaNkulunkulu uma ngabe elandela usiko lakhe. Safundiswa kuyenzeka umzalwane adelele izwi kaNkulunkulu uma ngabe nesimo mhlawumbe umzalwane angasebenzi. Amen bangcwele. Angayi kuyorelaya uNkulunkulu. Amen bangcwele. Uze wasifundisa uma ukuthi buka ukuthi uNkulunkulu udalile wadala izwi nomhlaba sengahlulwa nguwe. Amen bazalwane. Engahlulwa nguwe nje uma nami mangibheka nje nami sengiyiwe ngiyabuka ukuthi uNkulunkulu udale konke lokho, kodwa mina sengibona ukuthi umhlaba wonke kwazi ukumanage usuku nosuku kuphuma ilanga lishone kwenzeka imvula kube nayo wonke amasizini akhona esengahlulwa yimi nje bazalwane. Amen bangcwele. Safundisa ukuthi sifanele ukumkhola uNkulunkulu ngakho konke, noma uyagula useyifweni uNkulunkulu yakwazi ukuyilapha lezo zifo. Amen bangcwele. Asimngabazi, siba isibonelo nangokukholwa. Amen bangcwele. Safundisa ukuqinisekisa ke bazalwane egameni likaJesu, kodwa ngibona nesikhathi. Amen bangcwele. Sengibona ukuthi nginqamule. Amen bazalwane. Ukuthi mhlawumbe ukuqinisekisa ukuba ngabazalwane abaqinisekisile noma
kuba nesiqiniseko. Amen bazalwane. Yikho lokho futhi bazalwane ukukholwa kuNkulunkulu ngoba kumele ube nesiqiniseko sonke kuNkulunkulu. Amen bangcwele. Uma ukhuleka kuNkulunkulu iba nesiqiniseko ungangabazi. Amen bazalwane. Ungabi nakho bazalwane ukusaba noma nokungabaza. uNkulunkulu akathokozi ngomzalwane othe yakuyi kodwa futhi abe nokusaba. Amen bangcwele. Siyayinikela thina sonke, uyinikela wena wonke kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngiyacela ukuma la egameni leNkosi uJesu ngenxa yesikhathi. Egameni leNkosi uJesu angazi noma ukhona nomunye umzalwane ozofakaza. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.